Uyabona uma wenza umsebenzi wabantu abadala umuntu wesifazane kufuna kube ukuthi uganile ukuze inhlanzeko yakho ihlale igcinekile kuwe. Uma kuukuthi awuganile umuntu wesifazane wenza umsebenzi wabantu abadala awuqomi wena. Uyahlala nje ngaphandle kwendoda. Uma kuukuthi umuntu wesilisa wenza umsebenzi wabantu abadala kufanele ukuthi uganwe ukuze uphelele emsebenzini wabantu abadala nenhlanzeko kuwe ihlale ngaso sonke isikhathi ukwazi ukuthi uyigcine ngoba wena uganiwe unomfazi. Mawenza umsebenzi wabantu abadala umuntu wesilisa ukuthi awuganiwe akufanele wena uqonywe. Ngikhuluma iqiniso la. Kodwa ke ngoba abantu sebathanda inkohliso futhi bayakwazi ukuzithethelela emaphutheni abawenzayo. Bazothi lento engiyikhuluma yayikho. Kanti uma uyinsizwa wenza umsebenzi wabantu abadala ungaganiwe usuke ungaphelele emsebenzini wabantu abadala. Ukuze uphelele udinga ukuthi uganwe. Uma amandla okuganwa ungakabi nawo kufuna uhlala ungaqonywa. Ngoba uma uke waqonywa wembatha yazi ukuthi isphiwo sakho usingcolisile sabantu abadala. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga.